Buke sikubingelele sikwamukele indaba ezihora lokuqala emini izindaba nizithulelwe unkosazana wakwaDanguza Magubha nazi ezinohlonze emini nje. As disbandment is not the preoccupation of our visit. There might be others who wish for that, but you don't build by disbanding. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi leli qembu alihlelile ukuhlakaza ikomiti elengamele leli qembu esifundazweni kwaZulu Natal. Ngiyacela ukuthi lo muntu aveleze nje enkantolo elento epolice station eseduze athi yimlo wenze ngihamba noSibanibani. Amaphoyisa esifundazwe iKwaZulu Natal athungatha abasolwe egamekweni ezimbili ezengeke ngempela sonto. Kwesinye sazo okudutshulwe kwabulawa abantu abayisithupha eMlazi. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi ubuholi balo abuhlelile ukuhlakaza ikomiti elengamele leli qembu esifundazweni iKwaZulu Natal. Esikhundleni salokho lizogxila ekuphenyeni ukuthi kungani lingazange lenze kahle kulesa sifundazwe ngesikhathi kusingethwe ukhetho lukazwelonke lwalonyaka. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi imphumela yokhetho lukazwelonke ishaye kwazwela kakhulu kukhongolose ikakhulukazi leyo yesifundazwe iKwaZulu Natal. This is our biggest province in the country, and we have been seriously hammered post the elections and suffered a serious setback. We lost the biggest numbers in terms of votes from this province. Mbalula uthi yize kunjalo abanazo izinhlelo zokuhlakaza izinhlaka zikakhongolose ezikhona kulesifundazwe kodwa into emqoka ukwakha nokuqinisa ubuholi bukhona. Disbandment is not the preoccupation of our visit. There might be others who wish for that, but you don't build by disbanding. There are important things that needs to be done to strengthen this province. First, with a proper understanding and a diagnosis of what actually happened in this province. Uphinde waphawula ngabe-ANC abaye kwamanye amaqembu bengaxoshwanga. We didn't have to expel anyone. They have left. Jacob Zuma claimed membership of 2 parties, and that is why he was expelled. Uthi basazoqhubeka nokulwela igama lomkhonto wesizwe nowayengumengameli we-ANC uJacob Zuma ezinkantolo nosengumholi we-MK. Usihlalo we-ANC eGauteng uPanyaza Lesufi wexwayise amalungu eqembu ukuthi kuzofanele avuke ayithathe asebenze ngokuyikhandla ukuze inhlangano ingashabalali ebalazweni lezombusazwe. uLesufi bekhuluma eBoksburg emhlanganweni wensuku ezimbili wesigungu samalungu obuholi be-ANC baseGauteng. Phakathi kokunye lomhlangano we-PEC obhunge ngakho kakhulu bewubukeza nemphumela yokhetho likazwelonke lwangonhlaba kanye nomhlahlandlela wohlelo lokusingatha uhulumeni ukubambisana namanye amaqembu eGauteng. uLesufi utshele amalungu e-ANC esifundazweni ukuthi bhekene nenkulu inkinga kanye nesimo esibucayi asifanise njengomkhumbi ocwilayo kulandela imphumela yokhetho likazwelonke. The ship is sinking. The ship is sinking at a faster rate. Instead of all of us trying to check and save this ship from sinking, we are squabbling amongst ourselves on who must take ownership of the ship. You can take the ownership of the ship, but the ship will be at the belly of the sea and it will be meaningless. uLesufi uphinde wexwayisa labo athe kungenzeka ukuthi basizakala ngezinkinga ze-EFF kulandela ukushiya kobe yiphini lomholi eqenjini uFloyd Shivambu osethathe ubulungu ku-MK Party. Reality is the departure of the Deputy President of EFF, Floyd Shivambu, from EFF to MK Party. It can't be seen as a non-entity. It's a historic event. And as the leadership of the ANC, we must analyze it in a manner that will strengthen the presence of the ANC. Lo mhlangano we-ANC eGauteng uvumelane ngelokuthi njengoba kuzoqala kulungiselela ukhetho lohulumeni basekhaya oluzobanjwa ngo-2026 kuzofanele inhlangano isebenze ukulungiselela lokho konke okuholele ekutheni ke ilahlekelwe kakhulu amavoti kuzwelonke ngokunjalo nasesifundazweni saseGauteng. Abahlaziyi bezombusazwe bakholelwa ekutheni
waphini ngamengameli we-EFF uFloyd Shivambu kuzowucija umfelandawonye wamaqembu aphikisayo owasungulwa ngenhloso yokuphikisana nohulumeni wobumbano. Umhlazi wezombusazwe uSandile Swane uthi ukholelwe ekutheni ukushiya iEFF kaFloyd Shivambu ayoba ingxenye MK Party kusho olukhulu kumfelandawonye osungulwe ngenhloso yokuphikisana nohulumeni wobumbano. I think that it's for the Progressive Caucus as well as an opportunity for the MK Party, particularly to the extent that Floyd Shivambu has declared that he's going there. Ngenkathi umthwalo ususo Bhokweni kuShivambu waqinisekisa ukuthi ukuhamba kwakhe ku-EFF akusho ukuthi akasale thembi iqembu kepha ukwenzeka kweinguquko nje. Dr. ufikile wezombusazwe kanye nentatheli ezombusazwe eSunday World uMawande Amashabalala babe novo ngalenkulumo kaShivambu. I think this word that Floyd uses is revolutionary, perhaps many other leftists are using, is a signal really of saying there has been an attempt, since the breaking of the ANC into smaller pieces, of trying to resuscitate what the country had known for many, many years as what you would call a revolutionary leftist politics. He's never believed that Julius Malema means what he says as it relates to socialism and communism. And I think that has been a point of frustration for the longest time for him. And now seeing MK probably as the ultimate party that actually means what they say, revolutionary in terms of socialism and communism. Shivambu beyiphini likamengameli we-EFF ngenkathi enquma ukushiya ebhekisa amabombo kumkhonto wesizwe. Silindo kuhle ngidi endabeni ze-SABC. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu kanye nomkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi sebegxeke iziganeko ezimbili zokudubula ezenzeke kulesa sifundazwe ngempela sonto kanti bazwakalise ukuphoxeka ngamanye amaphoyisa asolwa ngokuzibandakanya ezenzweni zobugebengu. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu usegxeke isenzo sokuzibandakanya kwamaphoyisa ezenzweni zobugebengu. Lokhu kulandela isigameko sokubanjwa kwenkunzi lapho abasolwa bebegqoka umfaniswano wamaphoyisa. Umchunu uthina noma ubani onolwazi olungaholela ekutheni kubanjwe umsolwa odubule wabulala abantu abayisithupha eThekwini asondele estation samaphoyisa esiseduze. Siyamfuna ke manje lo muntu amaphoyisa phansi phezulu ayalandela sizombamba futhi kodwa ke ngithe kungakenzeki lokho ngiyacela ukuthi lo muntu aveleze nje enkantolo elento epolice station eseduze athi yimlo wenze leyanto behamba no. Ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uthi bonke abasolwa abasinde ngokulambisa kulesigameko bazobhekana nayo yomthetho. Iphoyisa ebelimdibimunye nezigilamkhuba lizovela enkantolo maduze ukuze ngokwenzekile. Simthole namhlanje sambopho usestokisini njengoba ngikhuluma nawe uzovela enkantolo abhekane namacala okusebenzisa uniform yamaphoyisa ongekho emthethweni izikhali zamaphoyisa ongekho emthethweni nokuroba ke itole lizathe roba khona. Amaphoyisa ayaqhubeka nokuphenya isigameko sokudutshulwa kwabantu abayisithupha eMlazi kwaVingi ngempela sonto. Endabeni ze-SABC nginguNokulunga Sibisi. Liyaqhubeka enkantolo yeMantshi Palm Ridge icala libhekene noPaseka Motsoeneng owaziwa ngomfundisi uMbhoro. Ummeli wabo uPhilip Dlamini utshele iMantshi ukuthi laba bayona nhlobo ingozi emphakathini futhi abazange babaleke ngesikhathi ingalo yomthetho ibadinga. Laba babhekene noxhaxha lwamacala afaka phakathi ukushaya kanye nokuthumba. Intatheli yendaba ze-SABC uKevin Dludla usenkantolo. Zakwethu sibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya. Sila enkantolo ke njengoba usuchazile sila enkantolo eMantshi la ePalm Ridge njengoba ke kuvele ke umfundisi odumo uPaseka Motsoeneng owaziwa ke ngelika Pastor Mbhoro. Ukhona ke la enkantolo ke inkantolo njengamanje isahlabe ikhefu okwenza ukuthi kuhlatshwe ikhefu lesikhashana ukuthi ke icala eliqulwayo ukuthi ke abameli baba basolwa banxuseke ukuthi ke banikezwe ibail kanti ke bebenza izethulo ekuqaleni uPhilip Dlamini njengoba
official benze izethulo esichaza ke noma ebekela inkantolo izathu ezinqala ezenza ukuthi ke bacele ibail kanti ke umshushisi wenkantolo ke uvilakazi ke uchazile ukuthi laba akumele baze bayithole ibail ngoba ke abayinikanga inkantolo ke amakheli noma indawo abahlala kuzo okuyizona wachaza ukuthi uma ngabe bengadedelwa likhona ithuba lokuthi bahambe bayophazamisa ofakazi noma bahambe bayohlakaza ubufakazi obukhona obusetshenziswa enkantolo wachaza ukuthi ke amaphoyisa athi ke athwale kanzima thola amakheli noma indawo ehlala ofakazi washo ukuthi ke njengamanje kwasha isonto incredible happenings okuyibandla ke likamfundisi uPastor Kamtsweni ngowaziwe ngambhoro wathi ke lokho kuyizathu noma kukhomba ngokusobala ezakwethu nombukeli wendaba ze-SABC ekhaya ukuthi ke abantu bacasukile ngenxa yalesigameko wathi ke uma ngabe laba bobathathu bededelwa ngebail kungenzeka ukuthi ke abantu ke bavuke injebovu uqubuke udlame noma idubedube engafuneki njengamanje ke inkantolo isahlabe ikhefu sizolinda ke imantshi ukuthi ibuye kuyiyona ke zobe isikhipha isinqumo sokuthi ke ingabe bayayithola yini laba bobathathu ibail ukhona kumtsoneng unogada kanye nendodana yakhe ababhekene nalamacala afaka phakathi ke ukushaya kanye nokuthumba uzokhumbula mbukeli wendaba ze-SABC ukuthi isigameko saqala esikoleni eMathiliso la okusolakala ukuthi umbhoro wangena ephethe ucelemba bezolanda abazukulu bakhe esikoleni lokho kwenza ukuthi ke kugcine kusho ibandla lakhe incredible happenings waboshwa njengoba esevela enkantolo wayivelile nangoLesihlanu njengoba ke esephinda evela njengamanje silindeke imantshi ukuthi kube yiyona ekhipha isinqumo sokuthi ngabe laba bayayithola yini ibail noma cha ubebonakala ke ephikisana nokuningi obekushiwe enkantolo bezanikini ikhanda ngaphakathi enkantolo ke ebabaza izinto ezishiwo umshushisi ekubonakala ukuthi uyaphikisana futhi akahambisani nazo njengamanje sizolinda ke imantshi ukuthi kube yiyona ebuyayo ke izokhipha isinqumo sokuthi ngabe laba abagcinwe eToksini bayayithola yini ibail noma cha igama lami nguCalvin wakwaDludla yabenze iSABC ngisenkantolo yemantshi ePambridge. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho lo bekuCalvin Dludla intatheli yeSABC. Sisathi qhu ezitolo kanti uMasiwethu uzophathela udaba oluthi they are able to establish from anything in law that there is such a justification, well, then they must succeed. Let me tell you one thing, that there are gratuities. Namhlanje inkantolo ephakeme yasePitoli ilalele isicelo esiphuthumayo sikalo wabe engumvikeli womphakathi uAdvocate Busisiwe Mkhwebane nofuna ukukhokhelwa ngomhlomulo weGidi eziyishumi zamarandi. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena udabeni oluphambili besibiya ukuthi Unobhala jikelele we-ANC ufikile mbala uthi leli qembu alihlelile ukuhlakaza ikomidi lengamele leli qembu esifundazweni iKwaZulu-Natal. Esikhundleni salokho lizogxila ekuphenyeni ukuthi kungani leli qembu lilahlekelwa abavoti kulesa sifundazwe okhethweni lukazwelonke lwalonyaka. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzigcine ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. Luyaqhubeka enkantolo ephakeme ePitoli udaba lombango ngomhlubulo weGidi eziyishumi zamarandi phakathi kwehhovisi likamvikeli womphakathi uAdvocate Kholeka Gcaleka kanye nalowo owabe engumvikeli womphakathi uAdvocate Busisiwe Mkhwebane. Umhlobulo kaMkhwebane ugodliwe yihhovisi lomvikeli womphakathi ngenxa yembandela yokuthi waphuma ehhovisi esingumuntu ochithiwe esikhundleni ngokomthetho. U-Advocate uDalimpofu ohola ithimba lezomthetho elimele u-Advocate Mkhwebane enkantolo uthi izethulo zabo zokuqala ukwendlalela inkantolo ngokuthi ibone ukuthi kusemthethweni yini okwenziwe ihhovisi lomvikeli womphakathi Gcaleka ngokugodla lokho kufanele kunikezwe uMkhwebane njengomhlomulo wakhe kuleminyaka esebenza njengomvikeli womphakathi. Section 6(1) says, subject to the provisions of whatever, any constitutional court judge or judge who on or after a fixed date was or discharged from active service in terms of section 3 or 4 shall, underline shall, and then in addition to any salary payable, that covers the earlier point, to him or her in terms of section 5, be paid a gratuity which shall in respect of every office held by him or her in a permanent capacity during his or her service be calculated.
Abameli bakaMkhwebane bakholelwa ukuthi uhlangothi lomvikeli womphakathi lwehlulekile ukuhumusha ngendlela efanele umthetho ngodaba lokugodlwa komhlomulo ko-advocate Mkhwebane. If they are able to establish from anything in law that there is such a justification, well, then they must succeed. If they cannot provide such a justification in law, not in because of feelings or whatever, but if they can't find that justification in law, then they must lose. Date. Kulindeleke ukuthi uhlangothi lombuso lwenze izalo izethulo ngokuqhubeka kosuku. Sebephindiselwe kwelaseLibya abalisa abangama-95 ababoshwa eWhite River eMpumalanga emva kokutholakala beqeqeshelwa ukuba amasosha endaweni engagunyaziwe ngenyanga edlule. Labesilisa baseLibya bafika kuleli ngombasa ngaphambi kokuboshwa kwabo emasontweni amane edlule babonakala emgwaqweni Masoyi nasezindaweni zokucima ukoma kule ndawo. Baboshwa mhla zingama-26 kuNtulikazi babe sebethweswa icala lokuphula imithetho yabo kufika bavela kathathu enkantolo. Ngesonto ledlule ummeli wabo ufake isicelo sokuba kuhoxiswe onke amacala obugebengu ababhekene nawo ebese beyabuyiselwa ezweni labo inkantolo yavuma. Izolo labalisa bafike behamba ngamaqeqebane esikhumulweni sezindiza kuthethe umnyango wezasekhaya amahora cisha isithupha ukuhlolisisa amaphepha abo ngaphambi kokubadlulisa. Abameli babo bathi bebejabula ukuthi baphindiselwa emakhaya. Talk to them and they're very happy and they want to get back to Libya as soon as possible. They have been treated okay. They miss, you can hear them looking for cigarettes. The food is not as what they wanted, but I think they're happy so far. Umnyango wezasekhaya uthi uhulumeni waseLibya yiwona othwele izindleko zokuhamba. I wish to commend the Home Affairs officials and other law enforcement officers who work tirelessly to ensure an expeditious processing and deportation. We will continue to deploy all resources at our disposal. Kusenjalo amaphoyisa saphenya ngabanikazi bendawo. Chapter with regard to the ones that were conducting a training and the owner of that place is still ongoing, where the people that are conducting this and the stakeholders that are busy with it, they have not yet completed the investigation. Indawo ebekuqeqeshwa kuyo labasolwa isivaliwe. Umphakathi waseHankie e-Eastern Cape usashaqekile emva kwesigameko kwesinye sezikole kuleli dolobha. Umfundi wakwa-grade 8 wazibulala emva kokuba nengxabano nomunye umfundi esikoleni. Lokhu njengoba kuqhubeka ukuhlukumezana kwabafundi ezikoleni eziningi esifundazweni ngaphandle kokunqandwa. Umfundi oneshumi leminyaka ubudala wenza ibanga ugrade 8 noye wazibulala kutyholwa ngelithi ebevana amandla nabanye abafundi ababini afunda nabo ngaphambi kokusweleka kwakhe. Lo mlo uye washicilelwa ngabanye abafundi ze ivideo leyo yafakwa kumaqonga onxibelelwano. Uye wafunyanwa ezixhomile kwigumbi lakhe emva kokuba inzame zokususa le video ku-internet ziyezantsi nalapho besithi iza kumenza xhatshazwe nangakumbi. Usapho lwakhe luxhelekile luthi lufuna impendulo. Umuntu obothanda ubomi yobona emafotweni akhe kwiitshomi zakhe bengumuntu obethanda umculo, uthanda engumuntu othanda ukuhamba nodadewabo. Kwesinye isiganeko kukho ingxelo zokuba omnye umfundi uye waleqwa ngumfundi afunda naye efuna kumxabela ngezembe. Yandiphazamisa mna kakhulu, ndingumfundi we-grade 12. So ezinye izinto andifumani njengefana ne-notes imisebenzi. Kulandela iziganeko zakutsha nje ezimasikizi nezibhekelisele kubafundi abo bathabatha inxaxheba kwindawo yaseHankie bayasebenzisana ukulolwaphulo mthetho nokuxhatshazwa. Siye sathi ke masibe nee-programs esizawujola ekuphuculeni imeko yasesikolweni. So into zemidlalo ke esikolweni azisekho, sithe ke sizi-stakeholders ezahlukeneyo makuphinde kubuyiselwe imidlalo esikolweni. Ukusabela kwezi ziganeko, isebe lezemfundo lize neenkqubo ezingqamene kukhuseleko esikolweni. We also worked with local
civil society groups, including the Community Policing Forum. The intention of working with them is to ensure that while we are dealing with here at the school, they also assist in uprooting it in their communities. Kwindaba ze-SABC Ndungontombozuko Bhalentulo eHanki. Izakhamuzi zase-Riverlands nase-Malmesbury e-Western Cape zikhala ziyayithulisa ngemva kokuhlaselwa yikhukhula amahlandla amabili esikhathini esingaphansi kwamasonto amabili. Umphakathi wase-Riverlands obususebenze kanzima ukuthi ukhuculule udaka nemfucuza edalwe izikhukhula zakamuva kanti ngesikhathi uqeda kuphinde kwahlasela izikhukhula. Umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle uthi lamadamu awasenabo ubungozi ngenxa yokuthi asekhishiwe wonke amanzi kuwo. Kepha lokhu akusiduduzi ngalutho lezi zakhamuzi esezilahlekelwe. We are cleaning lot of mud and stuff in the whole world. Our chest of drawers is broken. Our freezers is not working at the moment. No water. The toilet sanitation is not good now for us. Because why? We can't live like this. Khona manjalo izinhlangano ezisiza umphakathi ziyaqhubeka nokweseka umphakathi. Enye inikezela ngokudla kwezilwane ensuku zonke. They need whatever resources they have to perhaps buy sheets and mattresses and anything else because everything is swept away, or to rebuild their homes. So they don't have money to care for their animals. So care for the animals while they're trying to rebuild their lives. Umasipala wase-Swartland usahlinzeka ngosizo kubantu aba-8 abalahlekelwe yikho konke ngenxa yomonakalo wesikhukhula. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Bukela sibeka lapha indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa kusihlwa. Umusa wenkosi ube nani nonke.